Ukuthi kwenzeka konke ukuthi imina engidalile ukuthi imfuyo ibudla utshani. Yeah, Nkosi yami. Sikhonza loyo Nkulunkulu. Ayi odale konke. Sikhonza loyo Nkulunkulu. Jesus. Owazi ukusuka nokuphila nokuhlala kwethu nokuphelela kwethu nokufa kwethu. Hallelujah. Kodwa ukukhonza kwethu nje. Awu Nkosi yami. Ukukhonza kwethu engathi kungaba ukukhonza komuntu owazi. Yabona uma ukhonza ungazi. Hawu. Yeah. Ngelaqoqo. Yeah. Hayibo ulaphi? Nkosi. Ulaphi lo namhlanje? Uzokhonza. Yo. Uzokhonza bani? Yo. Yabona ukukhonza kwethu kwenza ukuthi kubonakala ukuthi ngemthetho sithi masiphumela ngaphandle. Yeah. Kube nezinye izinto ezenzakalayo okungafanele ukuthi zenzeke embusweni. Hey Nkosi yami. Bese ungapheleliswa kahle umbuso kaNkulunkulu nakithi uqobo. Hawu Nkosi yami. Ungapheleliswa kahle umbuso kaNkulunkulu nakithi uqobo. Hey Nkosi yami. Ngoba uNkulunkulu ubheka nje ukuthi umi kanjani ukuzwile lokho kodwa uyakwenza. Ukuthi ngemthetho mina ngikudingi kowami umbuso. Yeah. Ngemthetho mina akuvumelani nokowami umbuso. Yeah. Sivumelane nesithi endleleni. Ukuvumelana nesithi endleleni bazalwane kusenza ukuthi siqamba amanga. Hey Nkosi yami. Ukuthi Yeah. sikhonze uNkulunkulu. Ah yeah. Yo. Siqamba amanga ukuze sikhonze uNkulunkulu. Hayi Pastor Glenda. Hola son. My God. Athi amaHebheru bambisisani isivumo sethemba lakho. Ungaxeki. Yebo. Ngokuba ukholekile othembisayo. Bambisisa isivumo. Ngoba uvumile akekho umuntu akuvumelile. Kumele wena. Mamzuma uvumele nje ukuthi ngiyamkhonza uNkulunkulu, ngiyamthanda uNkulunkulu, ngimzwile uNkulunkulu ekhulumisana nempilo yami, ngiyakushiya lokhu, wamkhonza wathokoza, ekuthokozeni kwakho bambisisa. Jesus. Bambisisa ngoba mawubambisisile kukhona lapho uyakhona. Ya kunjalo. Mawuzobamba uxegise, ubamba uxegise, wenza ukuthi umbuso ongaphansi kwakho ungayi. Kunjalo. Umbuso nje ongaphansi kwawo uwenza ukuthi ube ngothela. Uyatenga. Kube khona wathi hayi sake sibone ukuthi lo nyaka uzophela Kophelela. akhona ekhonzana.